Bandlela elimhlophe, hlanganisa zonke izizwe zabamnyama. Ndodana, uyaphila kodwa? Yebo, ngiyaphila ma. Kunento ebengifisa ukuthi sithi ukungqubuzana ngayo amakhanda mntanami. Yini leyo ma? Phela umfowenu ubengicelile la ukuthi ucela ukuthi ehambe eyovakashela ubabakhe le kude emakhaya. Manje bengicabanga la ukuthi nawe mhlawumbe ubungakujabulela ukuhamba naye. Angazi-ke kuwe noma kuye, kodwa sesizozwa ngaye-ke uma ngabe sengena la endlini. Uphi yena ma ubaba? Hhayi mntanami, ubhuti wakho uzongena khona manje. Ube umuntu obekade epakisha ngale nkathi ngimshiya. Uma ngicabanga ukuthi sengiyizo izikhathi ngilangazelela ukuya kababa, ngizihamba nini ngani kwami mina ngifuna ukuhamba manje manje seyozangiphelela endleleni. Hawu, sewuyindlela njalo mntanami. Phela ubhuti wakho nawe bekulangazelela ukuthi ehambe nawe phela kulolu hambo. Khuluma phela nawe siphephele. Ngoba evele esho uma ngathokozela ukuhamba nawe bhuti. Hayi boy, hayi bafa. Manje ngicabanga le nto le manje sohamba nami ke nawe uma uzosala yedwa la kanti wena ngcono uma sewuthanda ukukhula khula. Usebenzisa izikhalano ezikhona la emva kwesicabha uyakwazi. Kade i-oledi mina ngithatha itshwengu ngabona ubaba. Ngibona sengimuhle. Hey, ngiyaluzwa uvo lwakho ndodana. Lona luphusile. Kodwa manje naye bengakuthokozela ukuhamba. Sengiyezwa kuwe isiphephelo wena uthini mntanendodana? Kulungile bafo, wena ungahamba uzosala naye umama. Hhayi ke senosala kahle-ke cause manje ngiyahamba mina abantu esizobheka noma kade sengiyakufona nje. Ngilindile esitobhini. Hawu ndodana, ungabe phela usuphuthuma nawe thi ngiphuthuma ngikubambe lokuncane. Nawu uswidi, nawu ama-chips ndodana. Mama, ngikhapha bese senosala kahle. Bese ndodana, oh, uphephe bo ndodana, uphephe. Ningizimu Afrika. Phuthumanile, phuthumani, phuthumani bo, phuthumani. Ungafica imvula bo, uliphathele kwadijazi. Ngiyakuthanda, uyazi ngiyakuthanda. Inona amateksi kanti bafa afika izikhathi zini kanti la kule ndawo ngoba phela kade ngibheka eyi eyi awaqhamuki yabo. Hayi bafo linda kancane sizofika kodwa. No hhayi vane ulese la ubhange subalinda ngedwa ngoba manje ulady elingane encane apha endlini yabo. Hayi kodwa bafo kade ngizokulindela ayikho inkinga bafo. Hayi masho khona. Ngibona sengibuza vele ngiyabuya next month. Bafethu kumele sike sithengeni iy'nobholo la bafethu siy'hlalele. Kumele sike sithengeni iy'nobholo nje njengoba sekushisa nje kanje bafethu. Kumele sizihlalele nje la emnyango bafethu, sidle iy'nobholo, yabona nje bafethu. Mfethu thina soyithathaphi imali ngoba asinayo, asinamali mfethu, asisebenzi thina mfethu. Hayibo mfethu thina phela sisahlala edeskini thina mfethu asikasebenzi mfethu hayibo. Hayibo mfethu soyizama imali mfethu, ave thina simaphanta vele mfethu. Soyizama mfethu, yabo imali oyiphatha esikoleni mfethu kumele uyibeke nawe phela ukuthi uma sekushisa siy'hlalele la emnyango mfethu. Bafethu ngiyibhemile insangu azange ngiyidlalise namhlanje insangu bafethu. Lapha kama-anti mfethu, ama-anti uvele washuka i-route nje ma-out. Yabona nje nedosha mfethu idosha le-drug lonke manje, nomuthi bafethu iy'gubhu eziwu-four zonke uyacabanga ma-out. Hayi bo mfethu wena vele uyithathephi-ke imali njengoba kodwa uthi wena awunamali. Yazi ma-out kunesana engikweletayo la kuthi usiphephele yakho umuntu oyaziyo la kunini. Hayibo mfethu yangiphethe mfethu leyo ntwana mfethu hayibo mfethu yangiphethe ukuthi ihlalaphi mfethu ihlala ngala nje erawundini. Othi bafethu ngivele ngiyishayele ucingo bafethu lana ngifuna sihambe soyivala la ntwana bafethu ngithini nini? Thola umsini, thola umsini, thola umsini. Hola mjita. Hamba kanjani? Mfethu ushayise phela la mfethu sizoshaya amakhekhe mfethu lana. Khona into esinazo la mfethu sinabafana nabancane la mfethu. Hayi mfethu uphuthume-ke mfethu sijahile. Sifuna ukuwashaya siwaqede phela amakhekhe. Yo. Yema out. Hamba kahle. Phoma athi apha amakhekhe. Akho makhekhe mfethu la, ngifuna imali yami mfethu la. Usinekana, ngifuna imali yami nsizwa. Uyangihlekisa mfethu naye manje. Bese ngakutshela ukuthi imali yakho uzoyithola kuphela kwenyanga awukomi nayo nayo imali. Khululeka uzoyithola imali yakho. Awu baba ngitshela ngendaba zeyinyanga manje la kukhona inyanga la mfethu ngifuna imali yami na mfethu. Kade ngiyilindile mfethu le mali. Yabona-ke mfethu usukuvala manje la ngifuna imali yami ke mina. Manje bafethu ngicabanga ukushaya. Phela nana ningisabisi lana imali. Cha kona ukhulumayo noma sakhulumayo. Phela kabi nasana. Cha bona kukhombisa abantu yazi nasana nasana. Nasana. Hey, uzethu uqumbisa sephethe Joan u-S. Joana noQumbiso esi aziningi iy'ndaba la ngaphandle. Beyamanda! Onkhaphi? Kaphi? Umuzi engisathunya kuwona. Ngiyabuya Pamela. Linde phela angishiya manje. Hayibo kade ngakugcina. Hayibo nami. Abe sozivalela. Hayibo mfethu sama phela manje sama mfethu. Ayingene mfethu ngiyayingena le mina eyiphi mfethu. Oh le jezi eliyelo mfethu. Ngakubona. Yebo. Hambe mfethu, simeleni. Mfethu. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Wabukeka ujahile. Ya mfethu ngijahile mfethu yazi ngihamba nabangani bami ngithunyiwe manje wayindaba ngibambe. Mfethu waze wamuhle, ya mfethu uyathandeka nje. Ngiyabonga ngiyazazi. Hamba. Hawu mfethu ngiyakucela mfethu. Buka phela mfethu uyazi ngiyakuthanda mfethu. Uthi lokho ngeze ukubone vele. That's why mfethu ngenza kanje. Kambe ubhuti ungazelaphi nje usexhuma sengathi uyangithanda nje. Mfethu ukuthi vele lokho ngeze uku-understand mfethu mina ngiyakuthanda. Ngisaphinda. Ya mfethu mina ngiyakwazi mfethu ukuthi wena vele awungazi. Ngikuthande kanjani ngingakwazi? Mfethu mina uyathandeka kumina mfethu mina ngiyakwazi. Mfethu sobe siyixoxe yazi ukuthi abanye bangilindile ngicela ukuthi angikhaphe. Mhlawumbe ngingakubona nakusasa. Bye bye mama. Ithini le ngane mfethu? Mfethu ingane mfethu ijahile mfethu ayinasikhathi. But kodwa-ke mfethu sikhulumile nale ngane. Hey ndoda ungabingeleli manje ishape wafa wadlula nje into ifundiswa kini le. Ncese baba, hamba kahle. Shosho kuhamba kanjani ndoda? Sure. Sho ngenze njalo ke. Hayi mfethu hayi. Noma ngathiwa abantu bayafana, mfethu ngiyakwazi mfethu. Angazi. Hayi ndoda ngiyakwazi mfethu. Ayi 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 ndoda hey ungazelaphi. Mina ngwangale roundini futhi nazi ngiyaqanga ngale roundini ungazelaphi. Yima mfethu oyena nombhemi esasihamba naye indlela. Mfethu hey imali. Before uze uqale lo nkulumo le yakhulunywa nami umi kanje angani noma into ifundiswa kini le. Kwesibili kuzo lo mbuzo. Kuyela ngale sayidini uzocojama sikhulume sobabili. Hey kodwa ngijahile kodwa kulungile mfethu. Ndoda nje asuhleli phansi kanje nawo ngangichazela ukuthi yena wena udabukaphi futhi ungazelaphi nje ukuthi angazi kwami mina ngikwazi. Ah mfethu mina ngisile mangithi ngiyakwazi. Awuyena umjida lo engangishaya naye mfethu ama missions mfethu. Sami indlela zobumnyama mfethu. Awusangazi mfethu lo mjida kuthiwa uBush. Oh, wena lo ntwana yami ngena la. Wena lo. Wena ubhusha intwana yami. Mina mfethu manje yini? Hayi lezi zinto ezibhemayo sengikhohlwa kababa. Ah, ntwana yami uthi nawe sahamba kakhulu yabo sahlukana kakhulu ntwana yami. Iminyaka yo iminyaka eminingi kanje. 2 years ntwana yami singazwani. Ah, ntwana yami kodwa ngiyakuthemba ntwana yami. Sibuyele bona omishini noma. Ah mfethu hayi sengayiyeka leyo ndlela kanti usakuyona mfethu. Angikho kuyona phela ntwana yami ngiyazi uma sihlangene soba u2 suke kwenziwana. Angithi nawe uyayazi leyo nto. Njengoba bese ngishilo mina le ndlela lezi ezingasile angisazihambi manje mfethu ngizovakashela i-timer la futhi angizelanga iy'nsuku ey'ningi ngizohlala nje iy'nsuku ezimbalwa yabo. Ngiya-understand-a boy. Plus nethayima lakho ngilibonile lisanda kubuya manje kodwa kade liye ngala edrobheni. Sami. Nale nsangu ngizoyifaka la ephaketheni ngisazoshuka.